ubaba wayehlala la kuleli pulpit leli ekhulume 4 hours nami ngangiphuma ngihambe ngiyochama ka5 anginazi isikhathi mina ngikhuluma kubekubili kodwa kuyezwela angithi sizwene ngiyabonga sizwe sikaphunga noMageba ngiyanithanda yimina inkosi yokuqala konke lamakhosi awu9 12 akaphatha lesizwe kusuka kuluzumani kube kimi ebekwe zinkantolo ngiyinkosi esemthethweni wozongiphikisa ngizakubopha ngangayidela umdolomo ngimpa imali uyazi uthini ngiyagcina uzombonga uhlupheka kanjani umfazi lo ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hambe emachobeni ade ngibuza stupid question la buduka ngikwazi blale uyazi wenzeni lengane le kumanje kunento yakhayo lapho uyazi induna zangibu kufika induna lapho bathi yini lenzo umntwana sizula akhela yena emzini kaba yini lo yakhayo wena wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu wensha futhi ngijwayela kabi wena awusiwa la wakhangela wena akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomo uzohlala ngathi uinnocent kanti uyanuka fuck you usak ngifuna uhambile wazi uthini yena impilo engiyiphilayo usuku nemini le usuku nemini kuphilwa into engizoyenza ngithemba ukuthi bengicuphi ubuza into yasuka awuthi ngihambe. Hayi yabona makuthiwa khona into engakhulumeki ayikhulumeki-ke lena ayikhulumeki nje ayichazeki cause angazi mina ukuthi ngempela kwenzakalani angi-understand ukuthi kwenzakalani ukuthi ngempela sibe nebhadi elinje ibhadi phela leli akufuneki nje silokhu sifihla silokhu sithi bayede ibhadi ukuthi kwenzakaleni ukuthi unkosikazi wrong noma unjani akuyona kodwa indlela yokuyiphatha kwenkosi le and noma ngabe ngathiwa mhlawumbe sesiyaphuma endleleni asisahloniphi inkosi ayikho into esingayenza uma kunje ayikho into esingayifihla silokhu sifaka under the carpet into ihlalele obala ukuthi sisebhadini we are doomed as amaZulu ukuthi kuze kuzoba sifike la sikhona. Hayi wasilaya kufa wasiyala ngoba manje into esibhekene nayo nathi asiyazi ukuthi sizoyichaza sithini. Asizame ukukhombisa ukungahloniphi kodwa isizwe samaZulu sisenkingeni uma kunje we are doomed. Ayisiyo ukuthi abanye abantu baya-understand ukuthi no phela he is a human being naye uyawenza amaphutha uma kuwukuthi mhlawumbe uphuzile wonke umuntu uma ephuzile wenza kanjalo. Phela sikhulumi ngomuntu nje la and asikhulumi ngomuntu okuqalayo ukuyenza lento noma okwenzeke imistake izinto lezi uKing Misuzulu azenza all the time. Njengoba ngisho ukuthi hayi ukuthi mhlawumbe silahlekelwa inhlonipho noma yini uma yena engayihloniphi ngale ndlela sithini thina lo muntu usho izinto ezihlukahlukene usuku nosuku ezinga-understandeki esiconfuse even about lento yama-foreign nationals uyena ofike ethi hayi asisenayo indawo yalaba bantu ngisho umoya esiwuphefumulayo wanele thina bengathi uma bebona iy'ndawo bebona amahlathi becabanga ukuthi indawo iningi kwaZulu bengahlala no uyothi umuzwa kusasa usesho kunye abantu bami laba abantu baseZimbabwe abantu baseMalawi abantu baseMozambique abantu bami ngiyahamba eMozambique ngiyahamba ngeMalawi ngiyobalanda abantu bami angifuni bahlukunyezwe. Yini esizoyi-understanda eshiwo uyena sizokwazi kanjani ukumhlonipha yena engazihloniphi? Inkinga nje yileyo ukuthi ngempela noma uthi uyazama ukum-understanda noma uthi uyazama ukuthi uhloniphe uzibe at least uzama ukuthi uyi-ignore zonke izinto azenzayo nayishoyo kunzima because lo muntu phela kufanele ukuthi uZulu kubonakala ukuthi uqhubekela phambili ngaye. If ngempela kukanje angiyiboni inqubekela phambili kuZulu angiyiboni nje nhlobo iy'nhlamba and maningi amavidiyo akhe enza zona lezi zinto ethuka iy'nhlamba ephuzile kuze kushiwo nokuthi udla neyobisi nje guys mina hayi ngeke
Hhayi khona kunzima shem. Kunzima nje angazi ukuthi senzani, kodwa phela uShaka-ke naye angazi noma uShaka naye akasaxoli. Akasasixoleli nje nangalesi siqalekiso sakhe. Angi-understand-i ngempela ngoba hhayi kubi guys, kubi. And uma kuwukuthi ama-elders abantu abadala sebekhulile okufanele ukuthi ba-advise lo muntu, ba-advise indlu yaseNdlunkulu, bethule bebukela lento, I think bayoyisola at the end. Ngoba kufanele ukuthi ngabe khona abantu abadala abakhuzayo. Siyazi ukuthi mdala une-power ukudlula bona, but at least akuzanywe ukuthi ilungiswe lento ngoba lo muntu phela uyadistroya, uyaqeda indlu yaseNdlunkulu. Nje kuzophela phela ngoZulu uma kuthulwe kubukelwa lento iqhubeka kanje. Kuzophela. Umuntu okwazi ukuthi akhulume ngobaba wakhe kanje, uzomthemba kanjani ukuthi wena-ke uma ekhuluma ngobaba wakhe kanje, uzomthemba kanjani ukuthi inkosi eqotho leyo ekhuluma ngobaba wayo kanje? Umuntu thina esisamhlonipha namanje nalapho elele khona emathuneni, yena ezindodana yakhe inherithe isihlalo sakhe, yona isho ikhuluma kanje ngaye. Hayi guys, right, vele kuya-understand-eka, kufuneka ukuthi amahlazo ethu siwabeke in public, ama-dirty linens wethu siwabeke in public, but lena ayikho indlela esingathi siyifihla ngayo, ayikho indlela esingathi siyihlonipha ngayo ukuthi abantu bengayiboni, ngoba inkosi iyona eyenza ukuthi izwe lonke libone ukuthi kwenzakalani. So sizoyifihla kanjani into enjalo vele e-public? Sizoyifihla kanjani? Anyways guys, let me know what you think on the comment section. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Love you guys. Bye.